Shosho mfethingo sesibona eshashana so imasha izolo ibe impumelelo ngohlabo lwesimangaliso njengoba ningenza ukuthi unibona lana uthi njengoba kugutshwa nje lonigoma awuhambi wodwa zingenza ukuthi uhamba nezidakamizwa ezitholwe khona lapha na airpoint ungizwe usakhala namanje uthi kwamaphoyisa ayakhala athi hey izidakamizwa zingaka even amaphoyisa ayabonga athi ngezwe phana umthakathi Jacinta Now bonke abantu abachitha isikhathi sabo badere konke baphume baye kulama mashi bathi siyabonga abafethu cause konke enibuyenzane kwenza ngephisi anivandalize lutho and lonto le nkulumo le iziyafakazelwa omunye okhulumela abase-Nigeria wathi khona narrative afuna ukuyiclearisha la ukuthi abantu baseNingizimu Afrika abakaze bashisa isitoro samuntu abakaze bashaya umuntu akukho lame kodwa abantu base-South Africa bathi banenkinga nabantu bokufika abenza umathanda ezweni labo so zingenza kubethu even namaphoyisa ayasho according to ngiyeza ukuthi siyabonga abafethu cause nathi ezinye izinto siyafisa ukuzenza but siboshiwe izandla siyafisa ukuthi nathi silwe nobugebengu ngendlela esibona ngathi okay la asiqinisa isandla but siboshiwe izandla uhulumeni mengasho lutho uma uhulumeni angakhipha izwi athi amaphoyisa yey kungaba clean umhlaba wonke kodwa ngoba uhulumeni akalikhiphi izwi nathi siboshiwe izandla zingenza kwethu imasha izolo ibe yisuccess so far sazi abantu abawu2 ababoshiwe ababanjwe nezidakamizwa but asazi zingenza kwethu ukuthi bangakhe uyazi ukuthi lento izidakamizwa uthola lo nalo wakhombela ugcine sekuphuma mhlambe group of 20 people but zingenza kwethu imash ibe impumelelo ngohlobo lesimangaliso and ikhombisile itshekisa ngisho uhulumeni imbali ukuthi uhulumeni nabantu abahlani labantu and lama mash are not about hate between South Africa to South Africa no it's all about hate abantu baseNingizimu Afrika asebenayo manje na ngobugebengu nothi ngabantu bokufika no ngobugebengu obenziwa abantu bokufika it's all about that so it is what it is and kuprovekile since abantu uma belwela ubugebengu kuthiwa oh no nize no-phobic uma ngempela sekuphuma lento abantu abasikbayilwena which is izidakamizwa then kwaleli gama lokuthi inizenophobic semphelelwa amandla cause ziyaphuma nje lezinto abantu abathi bazilwela futhi ziphuma kubona abantu bokufika so it is what it is Yeah?